Bazalwane ake nginikhumbuze lento bazalwane, ake nginikhumbuze lento. Njalo mesikhuphuka siza la entabeni asizile esontweni. Lena ngicela niyibambe lena inganithunyuki nangelodwa ilanga. Ngoba umhlazane wayitshela ukuthi uze esontweni la uzolahlekelwa into enkulu. Then number 2, uma sizela bazalwane asizile ukuzobukela. Kodwa sizofuna nje uNkulunkulu yena yedwa. Awukwazi kusudela ingubo zakho waphuma ngo4 ekseni. Wafika lana uyafika uzoyibukelela nje. Sisempini njengebandla kulesi sikhathi. Ibandla bazalwane lisempini. Awu amen. Lento yokuvalelwa kwamasonto hayi ngoba kuzama ukulimithwa ukuthi kungaspreadeki icorona, kodwa kuzama ukudrainwa abazalwane ukuthi bangasakhonzi. And the more sivalelwa, the more sikhathala, the more ukholwa kuphela kuthina. Now iserious lento sibhekene nayo. Ukuthi ibandla aliqonda ukuthi isikhatsini lesi. Mekuthiwa besinebandla eliqondayo bekumele ngabe izintaba zonke zigcwele eSouth Africa, abantu bayakhuphuka beyothandaza. Hallelujah. Manje inkinga ukuthi abantu kuthiwa kuvalwa amasonto kunalokho babona ithuba elingcono lokusocialize, babona ithuba elingcono lokurelaxa. Asisekho isikhathi sokurelaxa manje. Bese wabesiqonda ukuthi isikhatsini lesi sibhekene naso. Ngifuna sithandaze futhi umthandazo wesibili. Sizokwenza i-warfare prayer. Mina bazalwane mina ngiyakholwa mina. Kusho mina. Ngcono ngoba lenti live ibuka umhlaba wonke si live on Facebook, ngiyakholwa mina ukuthi icorona ayivele enkosini. Mina ngisho njalo ngiyakholwa icorona ayivele enkosini. Icorona is one of the tools alethwe isitha to destroy ibandla likaNkulunkulu. Hawu sanesi corona kangaka. uNkulunkulu wethu mngaka. Yabona basaba ngisho ukuhlangana abefundisa ibandla, basaba ngisho ukuhlangana, kusaba ngisho ukukhonza. Sekukhona izinto ezinkulu ngaphezulu kokukhonza, ngaphezulu koNkulunkulu. Lo bazalwane lo wafa, lo kwachitheka igazi lakhe efela leli bandla. Hayi bazalwane, I'd rather die kunokuthi ngibuke ibandla liphenduka inhlekisa nakulesi sikhathi. Funa sithandazele ibandla. Ngiyacela sizothandazela ibandla. Hey, uqashe ngisho befundisi. Sekumnandi ukusumana ko social media. We got church online. Basho ngesikhiso ngathi into emnandi. Basana, it's not normal. Bible lithi uma ibandla lihlangene ilalithola khona amandla. Thina amandla ethu siwathola ekuhlanganyeleni. Athi uDavid ngajabula lapho bethikima endlini kaJehova. Siphakamiseni izandla zethu. Siyafohla namhlanje. And lo mthandazo esiwenza namhlanje uNkulunkulu ushilo bishop wathi uzosikhumbula azakhumbule nezizukulwane zethu. Ngiyacela sithanda.
angajiki. Baba kukhona singabalekela khona ngaphandle kokuba size kuwe uNkulunkulu wathi ongcwele ekuseni. Baba sizothi Africa back to God. Siyasibona isimo esibhekene naso eKZN. Siyasibona isimo sibhekene naso emhlabeni wonke. Kodwa Baba sithi akukho okukwahlulayo. Ekuseni uNkulunkulu wathi ongcwele sizophakamisa izandla usonjana ezwini lakho. Wathi amadoda waphakamisa izandla engakenalo ulaka. uNkulunkulu wathi ongcwele sizokhulekela isizwe, sizokhulekela umhlaba. uNkulunkulu wathi ongcwele akusikhumbule malusi wethu egameni likaJesu. Akusikhumbule Baba wathi ongcwele kulesi sikhathi siyazithoba singabantwana bakho. Othezwini lakho abazithobe abakho ababizwa ngelakho igama. Wathi uzokuswa usezulwini uphilisa isizwe. Baba ingcwele siyakhuleka nakulesi sikhathi akusiphilise. uNkulunkulu wathi ongcwele asikho isimo esibahlulayo, asikho isifo esibahlulayo. Sathane ngaphansi kwezinyawo zethu akanamandla, uphelele nangamaqhinga. uNkulunkulu wathi ongcwele sizoma esikaleni nakulolu suku. uNkulunkulu wathi omuhle ukumemezela igama. uNkulunkulu wathi ongcwele thina siphunyukile enkembeni. Baba ingcwele mana nathi. uNkulunkulu wathi omuhle egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Baba sethembe wena, sethembe wena Thixo wethu, sethembe wena malusi omuhle egameni likaJesu. Mana ngakithi Jehova ungasishiyi sisodwa egameni likaJesu. Mana ngakithi. Haleluya. uNkulunkulu wathi ongcwele senze Nkosi ukuba singacishi isibani. Senze Nkosi ukuba umntwana angafi ngenxa yokuvalelwa. uNkulunkulu wathi omuhle kulesi sikhathi kodwa qoboka imvuselelo noma sikuliphi khona. uNkulunkulu wathi omuhle egameni likaJesu. Siyabonga Moya weqiniso nasekuseni sethi bayede ngekho lingana nawe. Sikwathembile ke Thixo wethu wena ongenanjabiso onanjalo. Thank you Jesus. Ashayela uJesu izandla bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngaphambi kokuba ke sivala inkonzo yethu sesifinyelele emaphethelweni enkonzo yethu yanamhlanje egameni likaJesu. Obaba befundisi bonke abakhona phakathi kwethu ngiyababona, siyababingelela formally ngegama likaJesu waseNazaretha. Abazane bonke kunabazane abaphuma eGoli abalange ngithi abaphamisa izandla bathe nje mfundisi hayi sizothandaza. Amen. But drive from Joburg bafika la egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ashaya izandla enkulu egameni likaJesu. Kukhona abazane abaqhamuka ngapha eThekwini abakhona la namhlanje. Amen. Nibaningi kakhulu bazane kunento ekade ngiyilindele. Amen. Kunento ade ngiyilindele ngithembe ngibuka nami lapha TV kamna. Hey Jesu. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi niphumile noma isimo singavumi. Siyazi ukuthi futhi enye into bazalwane bekungakavunyelwa ukuhlangana, kodwa ke I declare
ukuthi uma ikhuluma umongameli on Sunday awuya uvula amasonto uvula yonke into egameni lika Jesu bekuthiwa phela uyakholwa ngabe usushayela izandla ususho bese evula uthi uyaprofeta lo baba awu amen naku kwenzeka egameni lika Jesu siyabonga kakhulu thank you so much bazalwane egameni lika Jesu kube nje ubuxhakaxhakano obuncane namhlanje obuthande ukuthi njengoba inkonzo yethu ithande ukujinja kodwa abaqalayo ukuba khona iyo intaba le yaseMaritzburg njalo siyahlangana 10th week of the month siyakhumbula nje lokho esaqala ukugibela le ntaba last year ku level 5 amen thina ke lento yecorona siyazi mina ngiyazi lento yecorona ngiyaxoxelwa ngayo ngibona nje angisho phela ufane nami ukholwa kwethu akufani bazalwane awu haleluya ngekufana ukholwa kwethu level 5 thina sigibela le ntaba kwakusakhona amasosha kungahambi umuntu lapha emgaqweni kodwa sakhuphuka sazofuna uNkulunkulu and